ngithanda uzivuse kuseni la ekhaya. Ayibo. Ngiyaphupha yini? Hayi kusho ukuthi uyancama ungasaboni kahle. Ayibo kokozo muhle bo. Uyayibona nje ke le outfit yami. Ngayithi ngeParis. Paris somewhere eFrance. Uyazi ukuthini? Ngayithi ngasihamba noMiriam Makeba. Kodwa uyabona eyakhe I'm sure isiyambamba manje unlike me ngithi ngibona nje mina ngisele. Ngoba sesistayile. Asikho ngivuseni into Amakhosikazi ahlupha yazi. Ayikho into engingafuni ukuyishintsha yonke into sonke isikhathi. Themba kodwa nawe uyabona lamakhethini asemadala. Buyi lamakhethini lawa awanalutho. Lamakhethini awadabukile awashila awanamyuca mahla ayiniwe finish. Themba sengiyasebenza. Kufanele kubonakala ukuthi like kunomama nobaba. Futhi angifuni omakhe emacamba ukuthi nasihluphekile. Abantu besifazane. Futhi ungakhathazeki ukhona umngane wami uSindi. uSindi? Lo sebenza nawe? Ave kwazi Shemu ukuthunga. Uneswazini ngamakhethini, uneswazini ngamakhethini. Futhi Shemu kethema ngutshela angeke athathe isikhathi eside. Futhi ubiza imali encane. Buyi. Lamakhethini awafuni emjova, awafuni esejara. Amakhethini. Themba yazi amanesi azi okuningi kunalokho okucabangayo. Okay, yini engifuna ukuyishintsha? Isho sela icathulo, iblue, ianda, ishirt, kushintshe manje sela. Kunganjani uma ungagundi ikhanda la? Hey. Lesta le ake kuzukubona. Phela angithi njengoba kije iyona engenza umjidi, Umjida yini nathi? Umjida yini nathi? Uyazi kuba kuya ngokwakho. Ngabe ususu wangishintsha yonke into wangenza labafana bama 6 pack. Labafana laba bama bob cut. Nalokho. Phela Themba nalokho akuwona umcabango omubi. Kusise into eright. Ube ne 6 pack Themba. Awume webuye. Yini wrong ngami? Yini wrong ngami? Nongisho umkhaba wami uneshape. I-height ngithe xaxa. Ikhanda liwu round ngeke uzuthi mhlambe kufana nebhola le-rugby. Nobuso noma kunephuza face inya kodwa kupholishekile. Yini wrong? Impela nikhona umuhle uyindoda emadodeni kodwa bamela ke njengoba ngihamba ngicela ukuthi uqoqe ama-anda akho lawa ahlala phansi kombhede angaze kuthuse ubusinda umngane wami. Uzobona papa yeso. Ona ufuna ukuwashintsha wenza amadilozi. Papa isithanda sami. Abantu besifazane ngeke kubenze lutho. Le product yakho ibizwa ngokuthiwa yini konke? Shindudini. Isiqongqwane. Isikhonkwane phela iloko okubethela kuvika abathakathi. Hayi ke lokho. Isiqongqwane. Isiqongqwane. Okay. Hayi, ngiyabona, ngiyabona. Yini uyibize ngesiqwangane? Isiqongqwane. Yini uyibize ngesiqongqwane? Uyabona Mr Nhlaba. Indulo. Yeah. Imshudu le eseyitolo ingakabi khona. Eminyango kwakuvalwa ngesiqongqwane. Manje nami lo muthi wami ngikubiza ngesiqongqwane ngoba uyabona umuke wawuphuza nje. Qajele ukuthi khona nizifo ezophinde sekungene. Ngoba phela sekuvaliwe ukuthi kuvalwe ngesiqongqwane. Kanti kubhansela. Indaba iphela kulabo umakhodi uyabona abasebetheshwe. Okay. Ebese asebethanda ukuqhiliba. Uyabona.
Angithike lapho sebesenkingeni okubalekela uJoseph baba. Uma ke badla isiqongqwane bafana nami nje babe yiveveve nje Ngiyakubona. hey wena yabona ke isiqongqwane usidaba hayi uzwilahla Uyasebenzisa na? njengoba ungibona nje Ya kodwa ngubonile nami ngaze ngathinteka kancane. Ngabe khona abayisebenzisayo la eroundeni omakhelwane Ye. ozoyibonela Hayi asike siye. ozoyibonela Mr Nhlapayi Akakuhlelo mama. Ngingavela lethi ngizokubheka. Bonke. Yazi wena umena uyona ngiyakutshela ngathi angifuni lo ngibiza ngoDube. Mina igama lami ngikuBra Steve Vilakazi. Uthi uDube uthatha angazi ukuthi ukhuluma ngani. Ya indaba kwenze njani? Ayithi sibongo sawo sama. Yeka asikhuluma ufunani Bonke uyabona ngiphazamisa funda iphepha la. Asiyekele. Hey uyayazi lento okuphonsa umuntu makuthiwa umuntu uyaphonsa Uyakhafulwa. Khafulwa. umuntu ekude uthi intombi isindiza kuwena. Enje ngaleyo. Webonke. Ngamamazi uzama ukungitshela ukuthi wena kunentombazana oyifunayo, oyisabayo, ehlala kude, ofuna ukuyikhafula. Hayi kahle Steve. Hayi uthi ngiyayisaba. Ihlala kude kodwa ngiyayifuna. Hayi uthi ngiyayisaba. Cha. Yazi hey, uyini ngathi usuwakha iwena wonke lezi zinto lezi. Hayi angazani nalezo kodwa uyayazi lento kodwa wena umuntu ongenayo intombi ngoba ngazi kubone nantombi awazi lutho ngento ehlangana ngala. Webongo. Ukhuluma ngami. uBra Steve. Hey webongo. Yabona mina mfana kithi. Ya. Ukuthi wena ulala nezinkukhu, ukuthi ushaya u7 usulele. Uyabona mina ngithi nje ngingena nje embhedeni. Bekhali windeli ngala. Qoqoqoqo Bra Steve. Kala uyezwa tseke Bra Steve. Hey, abafazi bafana nesibaya la kumina. Uyadlala wena. Lalelathi ungangizwa kabi. Hayi ukuthi mina nginayo umuntu. Ukhona ekhaya umuntu ongathi ukhona. Ukuthi angazi noma ngathi umuntu intombi noma ingodiso noma unkosikazi into ekuhlangene nje. Angizwa lento eshoyo Bongo ukuthi unkosikazi intombi kuhlangene. Ikona kuyikupho khona. Ushukwenze kanje. Umama bahlangana nobaba bavumelana ukuthi mina ngiseyiThekwini ba-organize umfazi ngiyafika senginomfazi ngazange ngimshaya. So yiko ke ndoda ulala kusho ukuthi wabaleka wadla phansi No. La indaba yomsebenzi. Yazi Bongo. Ngiyayizwa lento esho. Yona ingasebenza yazi Lo khafula. usho ukukhafula umuthi wakhona hawu umuthi wakhona uyasebenza yabona nje mina ufake la esandleni ummemeza igama uthi angasuka ngisho egoli ngenyanga azazofika qila ukhona into elula nje wona Bongo yazi uthini faka labafana Imali lesikho. hayi yazini wena nje uyafuna wona Ya ngiyafuna imali yona. uyabona ke unisukhulumisa okwendoda ke manje wena nje fanele nje ikhona imali mhlawumbe ngango 80 rand la Ngibona kumzwami lona Sinti. Ngabe inhle indlu yakho kodwa incane. Mina ngicela ukuthi ngalunga la. Ngalezo zakho. Hayi cha Sinti kulungile kodwa sizoqala ngale ngasela wathi mngani wami okunye soxoxa later. Ngizokulethela nejuice. yabona ke ngikhuluma ngawo yilo Bongo usala uyena lofuna umkhafula Hayi. Naye lodwa ngamkhafula manje hayi kusasa. Okay Sinti ungabanaki kakhulu. awu Sindi iJose Kwenze njani Bongo? Kwenze njani yini inkinga yenu? Anixoxe phela etafula nondle idining room aniqoqi kwenze njani? Jahela amajuice. ayacanga ngokulungile Akuyona ijuice yenu lena. Sindi this is Wabra Steve umngani wami njalo loyo. fanele aphuze ijuice kaBra Steve phuza Athobe ithi ngishaye namla. Akuyona yena nejuice Bongo. afanele aphuze ehlisa ukunqanywa uSindi ke Yakaleka nansi juice right. Yazi mboyi. Ngenze ngimele le bonke bayinikaza ama juice ngikhethe iphinyeke iphi. Kodwa bengenzele wena Sinti. phuza leka left Hayi ngeke Uthathe iphe yami noma yakho. Bongo qhubeka ubuphuza ijuice siyabona
hayi ngibabonile bahle impela gogo hayi uyasebenza ngempela hayi isikhonkwane hayi siyabethelwa isiqongqwane awu gogo nawu kujuice ma hawu ngomiwe gogo awusangiphi nje awusalindi lokuphiwa nawe okay ngizothina hayi sengomiwe hayi gogo hayi futhi ubukeka umnandi lo hayi vele sisebenza lenhlobo emnandi wehlela kamnandi gogo wehlela kamnandi mnandi impela delicious ngiyabona hey ya gogo manje bowufuna ukuthi sizibandakanye kanjani naleli lisu lakho bengicabanga ukuthi mina njengabantu abaziwayo nidayise la inkampanini uyabona lokuthiwa i-network fair enough ngizosho nje kugcwala umlomo ukuthi hayi ingqondo yakho ayifana neyomuntu osemusha ngempela hayi gogo wena hayi manje khona yini i-business plan onganginika yona okay tuzame ingane uyibeke noma kanjani okay msindapho angayizamela ngazama uphela uyangibona nje mina Mr. Tapu ngifaka zami ngangumuntu waye that's no this is good yeah yes manje ngizwa kuthiwa wake wadlala namajazz ngangiwumculo blind manje nje ngicabanga uvule i-album yami nje hayi no kusho ukuthi wena Mrs. Biya hayi ukuzibandakanya ezintweni eziningi wena hayi ake sibuyele kulena yebusiness yabona kuzomela ukuthi ngithathe lamaphepha ngihambe nawo ngiyohlanganisa amakhanda nawo zakwethu ngempela Mr. Nhlapo yes kusho ukuthi nje ningahlanganisa ngihlanganise bese ngiyibona nje Mr. Nhlapo senginemoto ethi mina idriver yini ibhalwe ngamagama amakhulu ukuthi isiqoqwane medical care Mr. Nhlapo wanezike Mr. Nhlapo yazi ungathi ulethwa abangekho yazi hayi ngikulethe wenele akushiwo Mr. hayi ngizoqhubeka ngale business hey kodwa le drink imnandi man hayi kubeka yabonga ngizokubona bye ala kwabe beka liqhudile lapha ngidlule la ungarobhi no wabeka wakho awamba asiye njengoba ungenalo banana nje uxabana ngabo nogoteza la ngeke indaba goteza lo banana ngokanomba man qale yes boys bafana ngithatha amapho ubuhle hayi no sande to finish up ungaka lalela 7+1 u9 hanbe asenhlala lana kwenze njani Mr. T hey ubekwa yini la sondela kuzoze ubekwa yini la hayi uthi kubekwa yini kukwami la lo singo wami le juice oyiphuza imfaduko engcolile izipuni nalamadoda awami kukwami nje kukwami ungasho mina bengisikhumbulile nje ukhala wakho intshebe yakho phela Themba yimsindi usindi wakho ngifunda nemashabathini hayi sonke wena into makho oqala Themba ayangikwazi simashabathini ngikwakuthi usindi awusamkhumbula yabona ke futhi suka Themba street god bega noma ungafunga ubheke phezulu ufunge angikwazi nje Themba mara kwathi wawenza so angikwazi ntombi ngeke phansi it's a joke Themba angikwazi yabona bhoko manga uzomela uqhamukela into ongahlangene nazo uzobola induku Steve ulungazelaphi
Mabuchofu. Hawu gogo. Hawu Makriza. Sanibonani. Sanibonani. Sawa na. Bafana. Mr. Mhlapulo. Oh. And Mhlapo. Bongo and Steve. Okay. Sure. Limphathe kahle ngiyabonga. Hayi ngiyabonga unazi. Yakwazi ukudlala ukhasina baba Nhlapo? Lo drink akuyena lo ngabe ngimphuza. Umnandi mama drink. Lalela baba. Lo cold drink akona ukuphuzwa. Sekushintshiwe mase ukubhunyela lo ngekwazi ukuthi kancane umoya kabuka nje ngimanzi njani bhunyelwe ngawo akekho umuntu ozophuza baba siqhubeke sidlale manje hey ugogo hey uyi umame hey ingqondo lapha ya uhlakanipha impela Ugogo. yazi sesizomenza isicebo ugogo angizwa uthi icebe kanjani somenza isicebo ugogo usezoba emillionaire uchaza uthini ba uthi ngoba ugogo uze neswelinye wenza umuthi bathi isiqongqwane uyazi lento ngendaba esiqongqwane yena umuthi uthi ugogo uma uphuzwa izalukazi jika sibe amatshitshi uma uphuzwa zintombi hawa amasoka wabaleki manje ke wena baba nasoka isiqongqwane wena ke pho ungena kanjani ngoba phela uyasho ukuthi ugogo qhamuka yabona ke thina sinkampani enkulu Nhlapho Enterprises ugogo ke sizomgcwalisa lonke izwe simazise lonke senza ama promotion thina wenza ama promotion ya senza ukuthi aziwe yonke indawo bese simthengisela lo muthi wakhe and then asimthengisele thina umuthi wakhe ke bese simnika 5% yale mali thina sithatha 95%. Ngifuna mfowethu ungizwise kahle yanga ubaba la ukhuluma uyawazi ama percent No ngazi amasenti. Amasenti Bongo. Okay baba akuzwa usho ugogo uzothola Bongo percent uzothola u5 nina nithole u95% thina 95%. wasala Bongo wazi bamba la abantu bangibambe kanje Right. bamba nala ngaphansi Lebechaza beka ngezantsi Bongo ubolalela bengikhuluma musukufona beke ngezantsi kanje umise kanje nazo uchaza kanjena ke lo baba usho ukuthi nangu 95% wakho uyabona Nhlapho Enterprise le la ngezantsi u5% ugogo lo isiqongqwane isiqongqwane yeah that's right Nhlapho lo Nhlapho Enterprise lo 5% uyathola hayi uyizwe kahle Cha. Wo95 lo. Nhlapho lo usiqongqwane 95 ugogo lo yabona manje why ugogo ubuyini ngambe Okay imaphonga uthi ngichaze kahle khona lento uzoyizwa yabona wena ngiyazi mengifuna ukuchaza uzofanele ukhazele ngalendlela Bongo nazi inkomo zakho zo10 yes 10 yazizwa inkomo zakho zo10 ubaba uNhlapho uthathe ezu9 uzisa kuyena right mase ethathe yodwa Bongo ayihlinze mase angihlinze phela baba ngichaza mase ayisika phakathi athathe lo half awunike wena mase wakho uthathe inkomo awume ngenkomo why when efuneka zingakulezi inkomo zo10 imani ngimchazele so ulethe ngaki kimi ulethe uhalf osusikiwe ulethe kwena yabona ke manje sengena inkomo ezinqunyiwe wena asikhulumi ke inkomo ngichaza ke inkomo wena ukhuluma ngenkomo uyayona ke manje le Bongo suka mani mina hayi ngafanele ngiphume ngihambe yabona ke seniyonile ke indaba kagogo nezo phinde ke ngisebenze naye no man inkomo ngikhuluma ngemali nina nikhuluma ngeenkomo ezinqunyiwe inkomo hawu baba ichaza asiqale ngathi sinachaza ukuthi inkomo ubani usuke efike nazo Bongo bengingakhulumi ngeenkomo ngicela ungilalela bengichaza ngeenkomo ngikhuluma ngama% mina wayeka amasenti asikhuluma ngeenkomo ama% yaka inkomo Bongo Fane kahle dube nendaba. Uthe inkomo zingaka? Angisakhulumi lutho Bongo. Uthe zingaka? Bongo yeka indaba zeinkomo. Cindy, all right? Cindy, ngikuphathe kabini. Haw, Cindy, wahamba uphuza ijuice wabuza uthule kwenze njani? Ha. Thambe yothola iglass yejuice mhlambe nami ngizongenza lokho ekwenze khona. Oh, sorry bengicela ukubuza ifile yami lehlazo ubungazange uyibone. Ifile yakho.
Hayi cha bengayiboni. Oh danki. Sorry sis, ubukade uthe esikoleni la sasale. Oh, so uyile manje. Uthi uqeda ukungipoqa kitchen amaphambi kwabangani bakho. No, ukuthi manje ufike ekitchen la kukhona. Hayi manithemba yingane. Hey. Kwenzakala nsini? Bengigibela. Uphuma kwami. Kwenzakala nsini? Ukuphuma kwami nje ngiyabuya ubambana nendoda yami kwenze njani? Bengigibela, ungigibelile. Themba. Sindi yini? Bengigibela bo. Uzongitshela iqiniso ngosindi ngoba phela usindi uze la ngami umngani wami ngiyaxeka phela sibambene nawe futhi Iqiniso lonke lodwa gibelile. iqiniso Boy. Bengicela sikhulume la. Indaba kaKhisi nokugibela ngelosi. khuluma ke ngizwe Bengisho ukuthi ayikho nje into engikhumbulayo ngayo. hawu ngempela yikho into ekhumbulayo Ya kukhisi omusha nokugibela okusha nobuso obusha angazi lutho. awukhumbuli lutho Lutho. owami ukhiso waziyo Uyazi nawe. Uyazi. Hayi, kuhle emakonjani. Intombazane nje bengayazi nanokuthi mhlawumbe ngazele kuyabusahlanganisa. Xolo. hayi cha khuleka Bongo khuleka Mlungu wami ngisacela ukukhuluma nawe. Bongo ngikutshelile ngathi ngeke ngikwazi ukuthi uthi uhlala la kwami kuphinde futhi kube mina ngizokukhokhela ukuhlala kwami. Angikhulumi lo. Awungakhuluma noma. Uthini Bongo? Cha besho la mantombazana anqunu la. Hayi uyayini lokhuza. Yabo ngani Bongo ethemba amantombazane anqunu uba uBongo. Hayi ubesho labantombazana angithi ukuthi ukuthathile kuze laptop yami ayoke ethi grrr lamantombazana ama game yabo ayoke dlala adlule nama game namantombazana ema gaming namantombazana. Mawuwenze kuyibona ungiphathele yodwa. Uzokubuza amasendi. Yeah. Hayi izinto zama game ku TV laptop amantombazana adlula konke kuyadlula konke. Angicabanga ukuthi umuntu onomqondo njengobhongo angaphambanisa ama game nezithomo zamantombazane anqunu Akaphambanisi. Uyathi mayethinta kudlula ama game namantombazane amanye engaqoki. Abanye egqoke kancane uhlangane konke. Okay into ohlala uyibuka lezo ku laptop yakho. Asithembeke ukuthi asike isithombe sika Sindi ke kule computer yakho. Hayi cha sona asikho ku laptop. Okay. Kodwa sila be computer. Yeah. iFamily Bonds iqoshwe phambi kwababukeli e-studio.